Uyabona nje wena osakhuluma kanje kuyacaca ukuthi nawe you are still in a dark, ne? You are still in the dark. You don't understand what is going on. Really, you don't understand. Asuzonto ANC ne. Uzuma njengoba enza uMK uzama ukusindisa uANC ukuthi ungapheli. Let me tell you something that you don't understand. Abelungu bana Ramaphosa bayenze kahle lento ngoba banazi ukuthi nina zokunizikomoda nje kanje. Ninga understand kahle ukuthi yini labayidlala, what chess are they playing this politician. Let me tell you, maybe namhlanje uzonga understand. uRamaphosa nje obelapha ya uANC, right? Akasu ANC internally, akasu ANC usebenzela abelungu ukuthi ufuna ukuthi abelungu bathathe back ngobani bamnikeza imali. Ngithi njobe embiza ngesela out yiyo lonto leyo. Mamela uthi uRamaphosa enza kanjani. uRamaphosa bamtshela abelungu ukuthi wena uRamaphosa sizokunikeza imali ufuna usize usplithele lo ANC because ngesikwazi ukuwo defeat ngesikhona uthatha back country. Wavuma uRamaphosa bamnikeza amaplaza bamnikeza imayini waba rich, ne? Wathi bahlale bamba to bamba akaze ayi exile uRamaphosa. Ngebhat uDidi Mabuza wamnikeza isikhundla ngoba wasithenga uDidi phela Mabuza. Njobe lapha na kuRamaphosa akhe. Yini nje ongayibala ukuthi kwe wayenza ngaphandle ka 350. Bulala lombutho lo uzumakhala ngawo. Athi ngeke ngithathe iqembu lami mina elikhulu kangaka linike igebengu. Angithi yena uzama ukuthi abuyise lo ANC uRamaphosa awubulala because bafuna uphele lo ANC. uRamaphosa neDA nalaba belungu behappen nami bafuna uphele lo mbutho ngoba iwona wabakhipha emandleni. So uRamaphosa usebenzela bona njengoba lapha nje akakho nale cabinet yakhe. Ukuba ube nabo ungabe uthema eEurope amavoti lapha ngabe wenza ukuthi bawina bona. At least bakwazi ukuphatha bangangena ecollegeini. Le collegeini yakhe eyokuthi ufuna ukufaka iDA njengoba beyifaka nje kwasuka ukukhuluma eParliament. Kwaxatshana. Awuzange ukuthi uxatshana eParliament bethi abanye ngesilahle abantu thina umbutho omkhulu angasi singene kwiDA. DA are racist. So mangaboni nje usayisikomoda bodlala ngempela. Bodlala ngempela. Wensi mina ngiyawuthanda. Umbutho wethu lowo sawulwela kanzima kabi silwa ingane zabanzilwa amandla hawu strategy. Kodwa kubuhlungu namanje izosikaze sithola. Namanje sikaze sikhululeke ngoba siphethwe eAmerica. Mamela. uRamaphosa uqhwakele lapha yana because uthandwa abelungu Happenheim. Manje ngathi nibeke omunye nina ozobethu umhlaba. Uzosuka eAmerica nje wakusuka eAmerica nje ukuzuma. Bazongenele lokhethweni. Baletha abantu babo bethi countani yenzani kanje. Lo akangawini lo. Asimdingi lo. Kushani baseAmerica not wena. Wena uvota nje ubezikomoda but bona mabe ngamdingi bafuna laba bazoziwa yibona udlumtsalation ukuthi anilaleli. Wathi uzuma bafuna iANC phela manje. Uma ingaphelanga kube yilaba abazozwa bona ukuthi bathini. Ngicanga ukuthi uyangithola manje. Mangazange ngithola manje asoze wangithola phela. uRamaphosa lapha ne speaker no mali mabani kozimali. Uma imali emethu umhlaba bebafuna kuba udlile imali bona nokuthatha amavoti wakhe wawanikeza iDA neANC. Aqedena kangacomplain abantu becomplain wenziwe yini? Ngoba nawe uyacontrol futhi bathe hayi wena chillax. Wena ngifuna imali wena phela sekukhumbula ukuthi sasikusele lapha ukuthi ubanga umsindo nje bazokulandela abantu abamnyama. Yekelani ukuba zimfene nje babenibiza ngemfene. Yekelani ukuba zimfene bakuthi ingqondo kayisebenze mani. Yo akithi yazi nyathina. Access. Ngisuka namehlami akho umphula ngangitshela lapha abakhuluma language. Oh abana lutho ngicapha ukuthi ayivuleni ingqondo people. Vikelani lo mbutho weANC. Kodwa ke into esengibonile ngeke kusabalula. Akho easy ukuthi siwuthola umhlaba wethu. Akho easy yofiwa. Lento nje ngibonayo. Sisazochitheka igazi South Africa. Masithi sifuna lo mhlaba sisazochitheka igazi oliwa ngoba ukwazi ukusuka eAmerica eqasha abantu ukuthi hambani nokhethe South Africa. Nangu uzume ngena vimbani. Amen phela arojo impela. Akarojo ayi impela kangawini. Baqale bayimyekela ku screen bambheka ukuthi hey nangu uzumenza imove. Khahla. Baxisho kulandwa ama-IT from Cape Town. Kwenza abantu from kwalandwa uRamaphosa wabarejo landa uJanet Love. Lo Europa abantu baseKongo ngamavoti. Namhlanje kalwa nje eKongo ngenxa yakhe. Aze abantu bakhululeke ngoba yena waRopa. Eyazini eAfrica sohlezi sinje bafowethu. Ngoba nathi sicabangi
and uma ngikhuluma ngale ndaba ngibe emotional ngoba yazi sengize ngithi ngabe ngcono lokuthiwa nami njengawe nje ngisana ngingazi nje kwayilutho uyazi ngingazi ukuthi kwenzakalani ngoba ulwazi luyangibulala ulwazi ilona ozongenza ukuthi ngelanga ngigcina ngifuna ukuthatha isibhamu namazi-ke ngizodubula yileyo nto nje besaningidina nje manje shaye njalo umntwana nje ngibona nje onekhala elikhulu ngishaye ngilahle phansi nomuntu nje ofana nengulube nje ngimshaye nje ofana noZondo bashaye uyabona labo bantu laba bayinkinga empilweni zethu uZondo uRamaphosa imali emana ndaba ibangela umsindo nje bamnikeza imali seyikhuluma kakhulu bathenza abantu ithutha labo bantu bobabili ibona basibambile ukuthi singakwazi ukukhululeka uZuma yazama ukusikhulula and uma uthi uyabheka sekuyena uZuma osele bambulala uHali sekusele uZuma kodwa ngiyathanda uNkulunkulu washaya ukuthi asamgcina uZuma size siphumelele ngelinye ilanga ngoba hayi ngiyayibona le mpi ayikho lula uma besukuma uZondo beshisha imithetho same time badla imali but awuziyeka imfene lesi zilokhu igquma zithi hayi ANC kanti ANC uphethe uSathane uyena impela ogxobayo uyawugxoba bonke labo babonayo eParliament bakhiphe njengothuvi uzobabopha one by one uma mashatile nje ngazi asawa president useyophuma ngoba ufaka le DA yakho kunge vele ukuthi izwe libuyele kube lungu target kaMali kaRamaphosa not uRamaphosa asebenzela wena usebenzela ihappen amali yamnikeza imali kulapha nje ugqoka iskin ANC kodwa ngaphakathi umlungu ufuna ukuhand over that day hand over ikhandi uyobe siyabaleka hamba njengoba ethena mangiresigna mina angifuni lokhu ukushushiswa kodwa abanye abashushisi vuka umuntu omnyama